Uhlaleleni ungangeni kule chaneli ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-chaneli yakho ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu. Umculi kaMaskandi uKhuzani Mfukapungose laphana wey'ngane zakwethu akawuvali umlomo laphana wey'ngane zakwethu ngento eyenzeke eThekwini izolo. Kuqopheka umlando, abantu bagcwala laphana eThekwini, kuvala imigwaqo laphana wey'ngane zakwethu. Namhlanje ugijime waya enkundleni yokuxhumana wayothi kusile namhlanje e-GP Park ngiyeza izolo iTheku liqophe umlando izolo laphana wey'ngane zakwethu. Wathi uthando engilubone kini lukhulu umqhele nethawula. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, ucinezele subscribe, ucinezele bell ukuze uzothola ama-notification njalo masipost. Uye kwaqhuma isibhame park ngijula nomfazi umuntu, waqhuma isibhame park ngijula nomfazi umuntu, uye kwaqhuma isibhame park ngijula nomfazi umuntu. Asengihlile kabuhlungu bengithi